Waza-ke hamba nami osukwini namhlanje njengoba sithi players profile ngikubhekela Pule Mmodi, uPule Sydney Mmodi. Iweekend enkulu. Mfana ke lona owazalwa laphana eFrestate mhla zingu-23 kuFebruary ku-1993. Kwangulwesibili ke lapho ezalwa yena lapha uPule Mmodi. Mawubheka ke ikakhulukazi lesibhekayo njengamanje ama-team noma amaqembu amaziyo, uzobona ke laphana Uthongathi alinye ke leqembu elimaziyo agijima kulo yena lapha uPule umfoka Mmodi. Kanti ke mawubheka laphana uyasuka uya lapha kwi-Frestate Stars Academy, kulapho futhi nakhona akathi ukugijima khona impela ngakubo eFrestate. Zayikhumbula ke eFrestate Stars i-team yayishisa ngempela leyo. Usuka lapho ubheke kwi-Golden Arrows, ilapha afika gijima khona futhi nakhona kwi-Golden Arrows wadlala ke isikhathinyana impela eside, njengoba manje umbona esefake lo mbala wayo ke i-Kaizer Chiefs. Isayine ke laphana i-contract yeminyaka emithathu kuyona ke laphana i-Kaizer Chiefs. Uyena uPule Sydney Mmodi olithemba njengamanje layo ke futhi i-Kaizer Chiefs, amakhosi for life. Mina ngokwegama ngusifisa ukudla wamsimango. Subscribe, ulike.